wena. Siyafunda ke bazalwane Exodus 20 ivesi nje elilodwa uverse number 12. Ufundeka nje. Yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe sinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunike lona. Sanibona hayi madoda ayazisa into emnandi ngaleli verse ukuthi Jehova waba ingane namhlanje wena ngumzali. Hayi Jacob wawuyingane namhlanje wena onengane. Nilalela kahle le nkulumo namhlanje kuseni sesiyathandaza. Yazisa uyihlo nonyoko okuwumthetho onesethembiso. Akekho umuntu ohlupheke njengomzali emhlabeni. Akekho umuntu othwele njengomzali emhlabeni. Akekho umuntu okhathazeke nohlala eplana ukuthi uzokwenzani ukuze izingane zakhe ziphile zibe right njengomzali emhlabeni. Umzali noma ngakhona imali ekhaya ibe kangakanani kodwa umzali uhlala ekhathazekile. Noma ngabe uneminyaka ewu-45 noma ngabe uneminyaka ewu-50 kodwa umzali wakho mayisasekhona ephila uyakhathazela ngawe. Sanibonani lento ekhuluma ngayo akithi manje nawe usuyayibona nawe usunegane nawe usunabantwana bakho lento engiyishoyo nawe uyazi kahle. Umzali uhlula noma engasebenzi kodwa uyazama ngayo indlela ukuthi nekhaya akubonakale ukuthi kuzolala kuhleli. Namhlanje ngizoxwayisa lithi lelizwi hlakanipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni. Akungabibikho umama ozokhala ngenxa yomntwana wakhe. Kunomahluko phakathi komzali okhathazekile ukuze ingane yakhe ibe right nomzali okhalayo ngoba ingane yakhe imhlupha. Sanibonani manje namhlanje uNkulunkulu kunemthetho eyishumi iwona wodwa umthetho onesethembiso. Lithi hlonipha umzali wakho, hlonipha umzali wakho, hlonipha umzali wakho. Njengoba ukhuzwa sabusa umzali uhlale ekhuzana nawe ethi hayi mntanami ngahlula nami lapho akwenziwa kanje uqhubeke wena. Woe unto you. Kuyisiqalekiso ukukhalisa umzali. Kuyisiqalekiso ukuthi umzali akhale ngenxa yakho. Namhlanje abazali bayakhala, namhlanje abazali abalali, namhlanje abazali bayagula baphethwe o-BP noshukela kungenxa yakho. Lithi lelizwi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni. Ngamanye amazwi mawudelela umzali wakho mawuhlupha umzali wakho unebhisela iy'nsuku zokuphila. Wena ufuna ukushayiswa imoto wena ungazi ukuthi indaba wena ufuna ukuphathwa izifo ezingalapheki. Odokotela basebathe bayafuna ababona ukuthi uphethwe yini. Wahlukumeza umzali. Abanye babahlukumeza abazali baze babashaye. Hayibo ushotha isikhathi singakafiki. Kusho ukuthi iy'nsuku zakho zanda ngenxa yokuhlonipha abazali. Kusho ukuthi ziyancipha ma ungabahloniphi abazali. Lento nje umzali akhuza kuyo wena oqhubekayo uyenza. Kusho ukuthi unciphisela iy'nsuku zakho zokuphila emhlabeni. Woe unto you. Ukuthi umzali wakho uphuza utshwala akukunikezi wena igunya lokumdelela umzali wakho loyo. Ukuthi umzali wakho akasebenzi akukunikeza igunya
zakho, they are numbered. Your days are numbered. Awukwazi ukhuza umzali izolo, akhuze namhlanje, akhuze nakusasa. Your days are sober. Akhathali ukuthi neminyaka emingaki awusahlala nje ekhaya noma ngabe uneko wakho-ke, kodwa nje umzali wakho. Njengoba uhlukumeza umzali wakho, kunabantu abangenabo abazali abafisa ngabe bakhona, nabo bayabahlukumeza. uNkulunkulu wavele wenza the other way around, wavele wamsusa umzali ngoba embona ukuthi umzali ukhathazekile, uhlukumezekile, uhlukunyezwa uwe. Abanye abazali babahlukumeze, yebo, kodwa-ke abanabo abazali. Wena nomzali, kodwa umzali wakho uyakhala imihla ngemihla. Hlonipha uyihlo nonyoko. Lo mlayezo namhlanje ekuseni nezidingo esinye ispeaker esizokwazi ukuthi sikhulume nangapha, ngoba lo mlayezo is very serious. Njengoba uhlupha umzali wakho, ziyakhula nezakho zizophindaphinda. Bathi abelungu, what comes around goes around, what goes around comes around. Lento yenza umzali wakho angalali ebusuku ekhala ecabangela nawe ungabuyile ekhaya. Usazowuthola umvuzo wokuhlukumeza abazali. Abanye-ke bazokutshela sebawuthola umvuzo ngoba ukwazi ukuhlukumeza umzali, uqhubeke wenze into umzali akhuza kuyo ufane. Sengiyathandaza, hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku zakho. Ngamanye amazwi, kunensuku edwayo, kunensuku egezwayo ngenxa yokuthi wena uhlonipha umzali. Abanye baneshwa elibi lokuhlonipha abazali, baneminye imizi kodwa bahluleka ukuhlonipha abazali babo ababazalayo. Abanye bahlonipha kakhulu uma besemzini yabantu, bafuna ukutuswa ngabantu, kodwa la ekhaya akadeleli uqhuba intwala ngewisa. La ekhaya akadeleli ushishiniza phansi umzali wakhe, alamazi nokuthi uyini. Hlonipha uyihlo nonyoko. Abanye babona baphumeleli njena, usebenze uyasebenza imali akayibona ukuthi ishonaphi. Wadelela umzali, akadelelwa umzali. Inhlonipho umzali is not end. Inhlonipho umzali akayisebenzeli inhlonipho, kodwa uNkulunkulu umbekile ukuba wena umhloniphe. Asithandaze ekuseni. Kunabantu ekufanele bayoxolisa namhlanje. Lalela njengoba sikhulekela impumelelo, mhlawumbe into zakho zivale ukuthi umzali wakho awumazi nokuthi uyini. Noma ngabe kumele kangakanani owakwenza umzali wakho, kodwa namhlanje i-pride yakho, lo muntu okukhulisile, uyindoda namhlanje, uyintombi, uyimama namhlanje ngenxa yomzali wakho. Hambe uyoxolisa. Lo mlayezo lona uNkulunkulu uthe ngathi awuphinda futhi, ngoba phela esikhathini samalungelo amalungelo ekuleliswe iy'ngane zethu mathanda. Ngeke siphathwe iy'ngane. Never. Wabantwana, hambani hlonipha abazali benu. Nina hloniphani abazali benu, ziyekeni lezinto enizenzayo. Ingane ivele iphendule nje umzali, iphendule ngathi iphendula inyama yokosa. Hlonipha uyihlo nonyoko, hlonipha uyihlo nonyoko. Honor your parents. Respect your parents. Hayi mina into zami ahlangani, hayi mina niloyiwe, hayi mina khona kungahambeli kahle. Hamba check-a i-relationship yakho nomzali.
umzali wakho. Abanye abazali babo abalazi ngisho isenti, bayasebenza kodwa umzali wakhe akazamuphe ngisho 100 rand, u-10 rand wakho umzali wakho akawazi. Kanjani umzali wakho akayazi imali yakho? Hlonipha uyihlo nyoko wakho, umnikeze nje u-5,000 uthi ba wakhulisa naku 5,000 ngiyakunika. Lelo 1,000 lokugcina ohambe uyophuza ngalo utshwala, njengoba lelo 1,000 liphelele etshwaleni, wakwakunika yini uma wakho 1,000 rand? Ngiyakhuluma namhlanje ekuseni, i-weekend ne-weekend wena kunemali oyidlayo oyidla etshwaleni, uma wakho wambusisa yini? Ngo-2,000 uthi ma naku 2,000, abona nje ukuthi uzowenzani. Into zakho zivalele nje, wena uthatha umzali wakho kancane basobha, udlimali nesebe, udlimali nentombi ezikakwenzeli lutho. Umzali wakho akayazi imali yakho. Sanibonani, ngakhuluma kabuhlungu namhlanje, ngakhuluma kabuhlungu namhlanje. Kodwa phela nawe uma wakho akayazi imali yakho, uma wakho akamazi usori wakho, uma wakho akalwazi uxolo lwakho, hamba ubuyisana nomzali wakho. Siyathandaza, hlonipha ihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni. Lo mlayezo lona to be continued, ngoba ilahleke embandeni, ilahleke ekuhlonipheni abazali. Wena ubona into zakho zingahlangani, ugijima inyanga nabathandazi, ugijimize izangoma. Baba siyabonga ekuseni, siyathandaza uNkulunkulu ekuseni, naba abantu bakho, naba abantwana bakho, nasi sizwe uNkulunkulu. Sikhulekela Nkosi yami ukuthi lesiqalekiso sokungakwazi ukuthi sihloniphe abazali bethu sisuswe kithi. Sithandazela uNkulunkulu ukuba Nkosi yami sibuyele kubazali. Siyabonga ngoba umlayezo udlulile, ngoba seyihlupha lento yabelungu, kodwa umlayezo udlulile. uNkulunkulu makakubusise, uNkulunkulu usemsebenzini, makahambe nawe. Wena ungasebenzi, uNkulunkulu makakuvulele amathuba omsebenzi. Wena une-CV ehleli, uNkulunkulu makahambe nawe. uNkulunkulu makavule iminyango evalekile. uNkulunkulu makakuthwale ngobubele bakhe. uNkulunkulu makavule labo uvaleke khona abafuna imisebenzi. uNkulunkulu makenze indlela kwabafundayo. uNkulunkulu makavule ingqondo, abantwana bethu bafunde baphase. Aba-aplayayo online, abafaka ama-applications abo baphumelele. Siyabonga uNkulunkulu wethu ogcwele, sisemsebenzini, sivikele uhambe nathi, sibuye siphilile, siphinde sihlangane nemindeni yethu. Umusa weNkosi yethu Jesu, uthando lukaNkulunkulu Baba wethu, ukuhlangana kwabangcwele makube nathi sonke. Izibuye iNkosi yethu ezobuya masinyane, uJesu Kristu. Amen. Siyabonga bafowethu, uNkulunkulu makahambe nani, sizoqhubeka futhi.